Angazi ukuthi usabe kubekweni, I don't care. Ayalashita bakato. Angazi kubekweni, angazi baze behlela. But I invade, I take territory. Hallelujah. Ngosiyami. Ngizwe umoya we-invasion. Yes. Umoya wokuthatha izinto kulonyaka seyithatha izinto kulonyaka. Jesus. Angilifuni igwala elizokhala kulonyaka. Hallelujah. Lonyaka ngesikhale njengenkomo evela ikhala ihlale phansi. Ngosiyami. Sizokhala njengama ambulance. Oh Jesus. Into ekhala ibigijima ibheke esigamekweni. Siyabe sikhala njengama ambulance. Hallelujah. Sibheke khona kwisini. Sibheke kwisini. Sibheke kwi-territory. Yes, Lord. Remember, there is no God if there is no power. uNkulunkulu simbona ngamandla. Amandla avela ngokudla into yomuntu. Thatha izinto zabantu. Sizoyithatha by fire, by force this year. Jesus. Mangifika ngene South 32, ngingena kahle ngisonke kahle South 32. Ngifike ngifuna imanager. Who is the manager here? Yeah. Where is the HR office? Ngosiyami. When they were busy showing me the direction, Hallelujah. I will also ask them who is the manager. Ngosiyami. When they will try to stop me or block me, I will tell them I'm here for my things. Ngilange into zami. Hallelujah. Kuthi ukhuluma ngane ngithi ngizodla umzila la. Anginandaba ukuthi kunama security awugadile kodwa ngizodla umzila. Anginandaba noma kuno businessman abafika enkala ngizodla umzila. Unyaka wokudla umzila lo. Unyaka wokudla ama-territory. Unyaka woku-invader by fire. Oh Jesus. Yes Lord. Noma ngabe unensila yenhlupheko ikhaya lakhe liyaziwa. Kuthiwa ikhaya lendlala kodwa ufuna ube namandla. Ube ne-attitude yokuthi I'm taking over. Ngosiyami. Hayi mani ngifuna nomuntu ongakaze ayigqoke ihili lonyaka athenge ihili. Awumongcwele. Umuntu ongakwazi uhamba ngehili lonyaka uzoyithenga practice endlini. Oh Jesus. Uvale eminyango ugqoke ihili upractice wedwa. Ithi ukufuna ukuphula iqakala. Uyiphinde uyifake, uyikhiphe uphinde uyifake. Jesus. Funa umuntu ongakaze ayifake imaskara kulonyaka. Uyobe eqala kulonyaka ukufaka imaskara. Noma ngabe iyaqhopha, noma ngabe awukwazi ukuqwayiza ngemaskara. Oh Jesus. This must be your first year. Hallelujah. Sihlumzila kulonyaka, we are invading. Jesus. We are taking the territories. Hallelujah. We are taking the territories. Sithatha wase-west. Jesus. Sithatha wase-east. Hallelujah. Sithatha wase-north. Hallelujah. Sithatha wase-south. Oh Jesus. Sithatha awala. Lalela. Unyaka wokuba ne-energy lo. Sihamba nge-energy udu. Sihamba nge-energy udu. Sihamba nge-energy udu. Sihamba nge-energy udu. Yes Jesus. Yes Jesus. Songena njengesikhonyana. Ngosiyami. Woza la kimi David. Woza la kimi Mathenjwa. Ima ngapha David. Woza ngapha. Uyabona isikhonyana masihamba. Give me your hand. Uyabona isikhonyana masihamba. Lapho sisuka sesidlule khona. Yes Jesus. Akusali lutho. Yebo phela. Kusala kukhanya. Kodwa isikhonyana masihamba. Sisuka sihamba isikanye kanje. Oh Jesus. And uma sidla ama-territories. Hallelujah. Siwadla isikanye simuva ndawonye kanje. Yes Lord. Kukhona okunye okusabekwe phambili. Sibheke phambili. Inento enza isikhonyana singavimbeki. It is unstoppable. Oh Jesus. So this year, Ashana Kapapa. Oh, thank you Jesus. We will invade. Arato. Oh yes. Sisawasa sobe sihamba kanje. Hallelujah.
Sithatha yonke into phambi kwethu. We are invading. Oh, Jesus. Makunemali kunengcebo we are invading. Hallelujah. Makuneyimoto we are invading. Oh, yes, Lord Jesus. Makunamabhizinisi we are invading. Hallelujah. Makunemsebenzi we are invading. Oh, Jesus. Rasoto. Makunemshado we are invading. Hallelujah. We are taking everything in our path. Oh, yes, Jesus. Awunyaka wokuthatha lo. Oh, yes, Lord. Unyaka wokuthatha lo. Amen. Unyaka wokuthatha lo. Oh, Jesus. Unyaka wokuthatha lo. Unyaka wokuthatha lo. Hallelujah. Unyaka wokuthatha lo. Hallelujah. We are invading. Hallelujah. We are invading. Hallelujah. We are taking territory. Hallelujah. Jesus. Nongenamandla unamandla kulonyaka. Oh, yes, Lord. Nongena power, spiritual power. Uzoba ne power this year. Oh, Jesus. Hallelujah. Master Jesus. We are invading. Oh, yes, Jesus. Hosanna. Unyaka wokuthatha lo. Hallelujah. We are taking things. Oh, yes, Jesus. We don't care who's their owner. Hey, Hosanna. Asinandaba nomnikazi, Hallelujah. but sizothatha. Jesus. Ashande Yes, ngengezi. Lord. Yes, Jesus. Unyaka wokuthatha lo. Hallelujah. Yonke into phambi kwethu siyayithatha. Oh, Jesus. Mawuhamba ngerapture wakwazi usemzileni wrong. Oh, Jesus. Mawuhamba ngerapture usemzileni wrong. Hallelujah. Ngoba lo mzila kuwumzila wami ngizothatha. Hey, Nkosi Jesu. So ngamanye amazwi I'm warning people. Ningabeki izinto emzileni wami. Hey, Hosanna. Mawuhamba ngejipu ngiyayithatha. Hallelujah. Ningabeki lutho emzileni wami. Oh, Jesus. Nonengceba angayibeki emzileni wami ngoba ngiyathatha. Hey, Ngcwele. Nonesonto nonebandla. Ungabeki ibandla ngoba ngizolithatha. Oh, Jesus. Hosanna. We are taking things. Oh, Jesus. If you believe and if you understand the anointing, Hosanna. you must be celebrating. Hallelujah. Because this is the year of harvest. Oh, Jesus. We are harvesting this year. Hallelujah. Shakatapaka. Yes, Lord. Yes, Jesus. Ishatakala makato shata. Singamalocust this year. Sisikhonyane this year. Oh, Jesus. We are the locust this year. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. We are the locust. Oh, yes, Lord. We take everything in our path Jesus. by power, by fire. Yes, Lord. Ziningi izinto